yokuqala ukubamba ngesandla inyanga yagcwala kwakhanya. Mhla uhamba ilanga ladubukhanya kwabamnyama sithandwa. Izihlahla zanqaba ukuqhakaza amaqabunga aqala aqathaka. Ukushona kwelanga kumina sekuletha amakhaza. Mhla uhamba kumina kwavuleka inxeba kwangena amakhaza kumina ngaphakathi sekuyabanda. Ngikhumbula njalo mhla ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Mhlawumpe kwakuyoba ngcono ukube ngakutshengisa njalo ukuthi ngiyakuthanda impilo yami ayisoze yafana nakuqala nomalanga. Sengahlale ngikhala, sengahlale ngibalisa mihla namalanga, sengakhathala. Odokotela, izibhedlela, isifo sokhwantalala, uyisithombe esifika njalo emqondweni sakunyamalala umcabango. Ofika njalo ebusuku sengihlulwa nawukulala nomalanga sithandwa sami sakudala namanje ngisakuthanda. Izithembiso owazenza sisobabili wagcina ungazigcinanga. Kungcono nabenza ifungo phambi kwebandla thina ukufa akusihlukanisanga. Ngikhumbula ngalela langa ufika ekhaya uyokha imbuya nemfino yeyintanga. Ngikhumbula ngalela langa uyokha amanzi ngikweshela namhlanje ngishelwe ngamanzi okwenhlanzi nomalanga namanje ngisakuthanda. Lezi zindebe ezazicicima uthando namanje angikakholwa zake zangiqambela amanga nomalanga. Ngakuthanda usahamba umhlanga, ngakuthanda usahamba ngamabele namathanga ungazweli makhaza noma kubanda nomalanga. Ubumuhle okwelanga liphuma namhlanje liyozilahla kunina unina kaNomalanga. Thiwa ukhala mihla namalanga uthi uNomalanga uhambelala amathanga. Ahlanzela obaba abadala nomalanga sithandwa sami sakudala namanje ngisakuthanda. Lezi zinwele ekuthiwa usuzifaka ekhanda zohlobo lobunye ubuhlanga khumbula awuzisebenzelanga. Lolu daka ekuthiwa usulubhixe ebusweni sengakudlula nasendleleni nomalanga sengiyakweshwama. Ngikhumbula ngalela langa sihleli ngaphansi kwentaba. Ngikubhalela inkondlo ngithi ngiyakuthanda ngikuqabule mase ngiyakwanga. Nomalanga sithandwa sami inhliziyo yami uthando lakho ayilidelanga. Noma ungabuya usumanxebanxeba ngiyakuthembisa sisangabuyelana. Ngizowaphesha ngiwapholise lawo manxeba mina nawe sisangabuyisana. Ngikhumbula uhamba ngathi hamba juba sebeyokuchutha ngisho ngikhala. Kodwa noma sebekuchuthile ngiyakuthembisa ngisangakuthanda kunesibazi esivela njalo entendeni mangivula isandla. Leso sibazi siwubufakazi bokuthi ngangifisa ukukubamba mhla uhamba ngangisaba ukuthi mawuhamba akekho ozongithanda. Nangampela ukuhamba kwakho izinqe kumina zahlala obala. Bese ngihambe ngilala uthando bese kuyinto engiyibukela buqamama ekamama. Inkomo noma ingasekho ngiyakuthembisa ngizakuyikhokha ngigqibe ihlazo mama. Mina bese ngifisa nokuthola ingane ngiyiqambe ngegama lakho Nomalanga. Mhlawumpe lokho bekuyoba isikhumbuzo sokuthi nami ngake ngaba nalo uthando ngelinye ilanga. Mina bengingazi ukuthi ukulamba sekwaphenduka icala. Indlala ingigweba udilika ingwe idla ngamabala. Izinyembezi zingifase ngamatetanga noma ngibhala. Kwala noma sengigquma ngiphalaza ngincinda ngichatha ngicaba. Umoya umuka nenhlanga. Mhlawumpe iphutha lami kwaba ukukushela ngamanga nenhlamba. Ngikubize ngamadolo kanyoko aguqa ngawo kuphela inyanga bemholela inhlamvana. Ngithi ngikuthanda ngaphambili ngoba ngemumva siyafana. Ngithi kawunamabele uyinyoka yini inkosazana ngiqambe namanga. Ngithi izinkomo zigcwele isibaya emzini kababa kakade sikhula intombi kuthiwa ishelwa ngamanga. Uyadela olingapheli usuku ubuhle bakho engabonanga. Mina kuthi angizibulale njalo mangibuka lawa maqhuma amathafa nezintaba okwangihlukanisa nawe ngisakuthanda mhla uhamba. Ilanga ladubukhanya kwabamnyama sithandwa. Izihlahla zanqaba ukuqhakaza amaqabunga aqala aqathaka. Ukushona kwelanga kumina sekuletha amakhaza. Mhla uhamba kumina kwavuleka inxeba kwangena amakhaza kumina ngaphakathi sekuyabanda. Ngikhumbula njalo mhla ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Mhlawumpe kwakuyoba ngcono ukube ngakukhombisa njalo ukuthi ngiyakuthanda impilo yami ayisoze yafana
ngaqala nomalanga, sengahlale ngikhala, sengahlale ngibalisa mihla namalanga, sengakhathala. Odokotela, izibhedlela, isifo sokhwantalala, uyisithombe esifika njalo emqondweni sakunyamalala, umcabango ofika njalo ebusuku sengihlulwa nawukulala nomalanga, sithanda sami sakudala namanje ngisakuthanda. Khayelihle Mbeni, Taliyane, Nomalanga.